The renowned Jerry Moyo. And ngalesikhathi esisebenzele laphana khona abayilalayo abathi asenzi ngoba kuzokwenza yonke iminyaka ungena ngangingazi usho ngokuyahamba, but uJerry naye uyaqhubeka la uthi sifuna ukuthi lento ehlonishwa ngayo siyayiphatha kuwena. So namhlanje nami ngenxa yokubona lezo, mina ngithi i-achievement yomuntu wesifazane yeyami and angikhuluma noma ngabe yini. So lo muntu wesifazane engikhulumela naye, baningi abanye basazoza, but ngizimisa because uhlelekile, kufanele ngabe useyilungu njengamanje, kodwa ngenxa yokuthi khona leyo yokuhloniphala ekuye angikaze nje ake ngithi angingasangazi, kodwa angikazi ngibona umuntu wesifazane ozihlonipha ngenxa yokuthi ngizala ngaphambili. Umuntu wesifazane oyaziyo i-protocol, umuntu wesifazane othobekile, ozithobile, i-artist ehlonishwayo, i-actor ehlonishwayo, kodwa iyakwazi ukuthi ngiguqele nami, ngiguqele nawe i-artist. Uyabona, athi mangabe kuqala yena ezemisebenzi, ngoba nje khona umsebenzi uba early kunayo thina sasama-artist manje, but kuyisibonelo esihle. Kuningi okwenzeka nje umphakathi, angifuni ukulanda from kude, but mangabe ngithi igama lithi Brenda Mhlongo, ma ungathi awumazi, kusho ukuthi unenkinga, uyena wala. Yebo. Waphile umphakathi. Akagoduki. Kuthiwa uyolala, ubona uyazini, ake ngiyolala ukuthi uma ngingekwazi umuntu wesifazane osebenza kangaka, kanti mina ngubani, ngihleli ngivelaphi? This is not isikhathi sokuthi sikwenzele, but because uhloniphile wathi ngizoza, ngizovela, uyathanda ukuba lana, uyahlonipha thina, naye uyahlonipha. Sase sithi isigodlo ngeke simshiye kule nyaka singamhloniphi, ngoba thina sifuna ukuhlonipha abantu besifazane abenza kahle, abantu abasimela. Yazi ukuthi abangamenza ngakini, kodwa menza ngakubo, kuthiwa hey, abantu besifazane. Maqhamuka uBrenda Mhlongo, kuthiwa abantu besifazane. Akushiyo ukuthi uBrenda Mhlongo kuze kusho umbizo stage, but kuthiwa niyababona abantu besifazane lapho muhleli, lapho muhleli. Cela izandla zincane lezo, bafowethu, ngiyacela nishaye izandla ezinkulu. We honor uBrenda Mhlongo esigodlweni seZindlovukazi. Siyamgcoba, sinikeza iy'mbali esaphila, sithi take your crown, you are a queen. Thank you, thank you for raising the flag yabantu besifazane the way you're doing it. Continue to respect yourself and the dignity yabantu besifazane ngomunye wabayibuyisayo. Ungacabanga ukuthi asiboni, siyabona, siyazi, ngesisho abanye bethu ngoba sinomona or ngesisho njalo, but when you put this kwakho, ukhumbule ukuthi bangangakuhlonipha kwezinye iy'ndawo, kodwa khona amakhosikazi awubukayo umsebenzi akuthandayo. Continue to raise the flag. Angikwazi ukuthi ngithi ungabusasho lutho. We love you so much, thank you, thank you. Nami ngiyibongele ngithola ithuba ukuthi ungi-inspirishe, ungifundise ukuthi kahle kahle umsebenzi uhlonishwa kanjani. Sanibonani. Singahlala phansi. Awukwazi ukuthula uma ngabe kuyisimo esikanje. Ngiyamuzwa uNdlovukazi usengi-introducile uBrenda Mhlongo nokuthi niyangazi nonke. Ave ngihlonipha uNdlovukazi. Bengeke ngingazi mayisengibizile. Ngiyazi ngibiziwe uLundi ngiyokhuluma nakhona nabanye abantu besifazane. Kodwa mayisengimemezile uNdlovukazi, mina ngikwazi ukungezi mangibizwa iNdlovukazi, noma ngabe yinini. By the way, Ndlovukazi, eSouth Africa yonke ngifikelwa izinyembezi. Ndlovukazi, oh. Ngiwatholile yonke indaba wathi uma ngiwuhamba umhlaba uwabalile amazwe engiwahambile. Ngasebenza kwi-Lion King and by the way Ndlovukazi, I'm the first female kwi-country yase-South Africa a casting director ye-Disney's The Lion King manje in this country. Ngiqale ngidlala istage but manje yimina engibaqashayo kwi-Lion King. Hayi asinamona nje kancane kwangathi manje hayi bafethu. Inkulumo yami ithi ngiyaqala ngiwatholile ama-awards e-Europe, kodwa in this country ngiyaqala ukuhlonishwa. Yikho ngithi bengingeke ngingezi, yikho ngithi bengingeke ngingezi noma ngabe bengibhizi kangakanani, noma ngabe bengiseGoli noma eCape Town, bengizobuya ngoba ngiyaqala ukuhlonishwa in this country, nginikezwe i-award, ngirecognizwe njengomuntu wesifazane osebenzayo in this country. Ngiyaqala ngqa lokho ngaba khona, let alone ukunominatwa ke. Angikaze nginominatwe nakumabhunu sabela ke, kade babenominatwe but angikaze nginominatwe ndawo. Isigodlo siyaqala ukunginika i-award emhlabeni. Hayi, angikayishaye izandla, shayeni lezi zandla, shayeni lezi zandla. Bengeke ngenzi mina, emini ningibonile ukuthi ngiyakwazi ukusebenza. Isigodlo sonke singibonile ukuthi khona into engiyenzayo, noma ngabe ngiyasho ukuthi ngiwuhambile umhlaba, but this country ayikakangiboni nanokuthi ngiyasebenza ngaphandle kwesigodlo. Isigodlo sibonayo ukuthi ngiyasebenza. Even in the industry engikuyona, whether I'm in the theatre or I'm on television, akekho ngibonayo ukuthi ngiyasebenza ngaphandle kwesigodlo. Ingakho ngithi ngiyabonga, ngiyathobeka. Bengeke ngibizi, seningibizile bomama ngoba ngiyawubona umsebenzi wami. Ngiyabonga, ngiyathobeka. uNkulunkulu anibusise neso lenu lokubona, aphinde anibonise nabanye futhi, ngoba angingedwa, baningi abanye abasebenzayo abangabonwa. Nobuhlakani abubekile kwindlovukazi abubeke nakunina, aloku uNkulunkulu ekubekile futhi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyathobeka futhi, hhayi ngoba nginganihloniphi. Njengoba sengizofika lapha, ngisuke ngihambe, njengoba eshilo indlovukazi, kumele ngihambe ngibe soLundi la, kodwa bengingeke ngingazi la. Ngizoyishaya imoto. Ngizofika nabo bazongibona nabo ba it's okay, ngizogcina ngifikile nakhona. Ngizogcina ngifikile nakubona umama, ngizofike ngikhulume nakubona, kodwa nani bengingeke nginganihloniphi. Ngiyabonga, nisale nomusa.